Manga njengamanje nginoMafikizolo uqeda ukuphuma estage eGillies Manga ngani yakwethu siyakubingelela. Mfowethu i-energy engaka estage uyaconsa kumanje. Yes sir. Yes sir. Maningi ama-hits, unama-hits amaningi uthi uthinta le abantu baya-respond, uthinta le abantu baya-respond. Ngibonga kakhulu nje abalandeli abathanda umculo wonke. Yes sir. Umculo wami cha unenhlanga. Yes. Uthanda naye ezinye inhlanga. Mfowethu. Uthanda ukuthi kuze kube masikandelo. Yes. So ingakho ngithi ngizobonga abathanda umculo. Yes. Yes. Ngicabanga ukuthi kuseyinhlanga kusaqondana. Mfowethu. Mhlawumbe singasho sithi unyaka waMafikizolo lo. Yazi ublenda nayo yonke into kulonyaka. Abantu they are so in love with your music. Angazi unyaka wami. Mfowethu kuthona yabona indlela ekwenzengayo. Iqiniso kumele silikhulume. Yize because ngicabanga yonke into inesikhathi wona baba. Yeah. Isikhathi sami kuzokwenzeka ukuthi kulo nyaka waMafikizolo. Mfowethu. Angesona isikhathi sikaMafikizolo. Uzophinda uMafikizolo uqhubeke ngokusebenza ngokuyimisela. Kuze kufike leso sikhathi kuze kuthi ube unyaka wami. Yes. Asikhulume nge-crowd eresponda kamnandi kangaka ku-music wakho. Kusho ukuthini lokhu kuwena? Yangikhuthaza iMafikizolo ukuthi ngiqhubeke ngiyimisele because nabantu bayimisele emsebenzini wami. Ulalele enkundleni la ekutholakala khona njengamanje. Yes. So kungikhuthaza kakhulu njengoba bazule nje bethi buya. Yeah. Ngishawo isikhathi umsebenzi mningi. Yes. Mhlawumbe omunye umuntu angathi this was the best performance of the night. Ungathini wena? No, inhlelo mfowethu iyona echazayo into eyenzekile. Hayi phela kuhamba wena phambili. Ngithi ngibonge ithuba. Mfowethu. Yes. Ngibona ukungihlonipha nje ko-stage manager kuphela. Understand isimo sami sokuthi umuntu obhizanyana ngisayiswazi mfowethu. Ngiyabonga nje ko-stage manager. Uhlangana bekhona ukungiphuthisa. Mfowethu. Vele bengangisebenzela wona ukuthi ngize ngivele kumcimbi. Yes. Kade ngikhipha mhlawumbe ingoma ethandwa kodwa mhlawumbe ngingabizwa umkhuthuzelo. Ase ngitshela inhliziyo ukuthi no, azi umcimbi uwodwa omkhulu ongisalele. Yes. Sebenze ngokuyikhandla. Ngibona ngikhona nangempela nakho ngikhona namhlanje. So ngiyabonga kakhulu. Ngathi nangokuzayo ngisebenza ngokuyikhandla ngilinde futhi ngisebenze. Yes. Uyona ngwawunyoko. What inspires this song so big? Yazi it's an anthem la South Africa manje le ngoma. It's a national anthem. Mina-ke mangicula ngiqinise ngikhuluma ngami. Yes sir. So ngawuthi lonke ingoma esingidila nami. Yebo kukhona ezinye esuke zingadili nami. Ngisuke ngibona izinto. Kanti ikakhulukazi lezi zothando ngisuke ngidila nami. Yes. Hayi ngakhipha ethinja kabile ngangifokofisa vele umuntu wayisakuza. Ayisakulima ke. Namanje ngithanda ngoningi nje. For sure. Yes. For sure. Yes. Mfowethu sesizovala mhlawumbe yini abantu abangayilindela ngoMafikizolo kune-album manje kune-EP kwenzakalani? Yes. Yes. Yes sir. Uthi angicashe ngaphansi kwalesihlalo. Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Mfowethu. I-support inkulu abantu abakunika yona. Because nami ngifuna ukubuza leyo mbuzo ngokusibone yini le stage empilweni yakho.
mina ngithatha ngiyithatha izivukane. Yes. Lokho ngiyakujabulela. Yes. Kuhlezi kuthiwa leli vukane leli sideli nabo. Angifuni ukubala phezulu, angifuni. Because lokho kulana nokuyithwala nani. Yeah. Ngiyathanda ukuhlezi nginabantu. Yes. Mina ngiyangena ke mall. Ngiyajabulela ngibona into engijabulela. Yes. Ukuthi ayimola ngisayi sabuza. Yeah, sengiyathumela. Ngiyangena ngicela. Abantu engijabulele khona lo. Abantu bakhe ekugcineni kwelanga mfowethu. Ngeke ubalekele abantu bakho. Ngithaqhubeka ngizomyenze kahle. Ngiyahambela nekoleke. Yeah. Amathi okuncane nami lokukhusela ukubonga. Yes. Abantwana laba basuke bengisapota. Yes. Nawo amandla ngibashayela performance. Yes. Yeah, into kanjalo. Yes. Mfowethu mhlawumbe abafuna ukukuthinta lapha ku social media athina ama handles wakho. Nita nje ngabizolo. Ngithatha yona ngasimontetha laba bantu. TikTok. Yes. Number ucingo 0732106007 0732106007. Kanye wethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you Cash.